Msazi neAfrika kubingelele. Inkunzi edle emaqeleni lo mlunguzi uyigude iphansi naphezulu. Abaningi bathe mlunguzi siyakuzwa uthi umlando wethu usolimini. Awukulisebenzise phela ndoda ulimi. Ukuze uhlaziye umlando. Yilokho kanye sizokwenza namhlanje. Njengoba sifuna ukuqalisa ingxenye esizoyibiza ngokuthi sincela kogwansile. So ke sifisa ukuxoxa la ngamazwe ase-Afrika bese siyakubonisa ukuthi lamazwe ase-Afrika ahlanganyela amagama noma asherisha amagama afanayo kodwa abizwa ngezindlela ezingafani. Uzobona ukuthi ukuqalisa kwawo nokubizwa kwawo ngisho nezizwe esihlala khona zibizwa ngabantu njengamanje. Ilokho esifuna ukukwenza, sifuna ukuhlanganisa lezi zizwe ezibizwa ngabantu bese sibheka amagama eqhambeke ngawo izindawo abahlala kuzona ukuthi ahlangana kanjani wonke, ngoba iAfrika yonke wonke amagama asebenzayo asho into eyodwa. So ke uzokhumbula sithe abantu abatholakala lapha eningizimu noma eningizimu bathi semzansi emtsatsi elangeni osekusebenza njengokuthi indawo ese-south njengamanje. Leli gama elithi mzansi sekuthiwa lisho ukuthi south, kanti leli gama elithi mzansi lisho ukuthi mtsatsi iselangeni ikalanga. Ukuthi kusukela enhla le kogibhise kuze kuyofika lapha iAfrika yonke ibibizwa ngokuthi ikalanga. So uzokhumbula sithe abantu abatholakala lapha emzansi badabuka ngaphansi kwesizwe sibizwa ngamahungwe. So uma uwumuntu ulapha emzansi ubokwazi ukuthi ukufuduka ufike lapha kweliseningizimu wafika nale tribe ibizwa ngokuthi amahungwe. Kodwa ke le tribe ekuthiwa amahungwe siyezaveza ukuthi bivela le enyakatho emazweni afana noSudan, Egypt, Ethiopia njalo njalo. Yahamba yaze yafika lapha eningizimu. Kodwa ukuze sizothola noma silandelele umzila ukufuduka kwabo sifuna ukuthola ukuthi leli gama elithi hungwe siyezaveza ukuthi lisho ifish eagle noma ukhozi. Izizwe zamakhozi lezi kuthiwa ama-Falcon tribe. Kodwa umsuka walo siwuthola kephi leli gama elithi hungwe? Umunyuka njalo uya enhla nalo izwe kunesizwe lapha samahungwe ekhulu esekuthiwa amakikuyu njengamanje. Sebalahlekelwa incazelo yaleli gama elibizwa isizwe sabe sibizwa ngale bathi amakikuyu, bathi kusho umkhiwane. Kungenzeka sekukanjalo manje kodwa kususelwe igama elithi hungwe ekhulu, amakhozi ekhulu lawa. So ke bathi bona i-eagle noma ukhozi bathi ihungu. So ilapho khona kusukela leli gama elithi amahungwe. So usungabona ukuthi umsuka walezi zizwe ezafika lapha eningizimu zisuka enhla ulaphaya kwezinye zezizwe ezikhona laphana enhla nezwe. Amakikuyu athi ukhozi ihungwe noma ihungu. Uma unyukela enhla nalo izwe kunesizwe laphana esibizwa ngabaLungu. Kodwa ngokuvamile kuyaye kuthiwa ojulowo, omajole, omathulu okusho isky. Nakuba mhlambe kungenzeka igama eselinenye incazelo njengamanje kodwa kuthiwa omajola lapha. Kuthiwa abantu bakudala laba ababehlala babakhele umfula lo mkhulukazi okhona lapha enyakatho obizwa ngeNile, Nile River, eyakhela izigodi ezise-Egypt nalapha eSudan. So ke bona bathi ukhozi i-Otenga. Uzokhumbula siye sakuveza ukuthi ukhozi lona ngokwalo libizwa ngoZulu. So ke kungakho abantu bakwamajola noma ojolowo bethi ukhozi i-Otenga. Uzokhumbula izizwe lapha eningizimu ziyakuveza ukuthi leli gama elithi Otenga ukhozi lubuye lazwe ngokuthi uZulu futhi ngoba bathi idenga bona sky idenga. So ke bazibiza ngezinyoni zezulu. So lelithi
odenga lisho ukhozi, ukhozi olubuye libizwe ngoZulu ngenxa yokuthi izinyoni lezi ezindizela phezulu. So-ke kungakho namakhosi ngaphansi kwalesi sigaba sezizwe zamahungwe bazibiza ngokuthi amasheriyadenga, ziyinyoni zezulu lezi. So-ke odenga ukhozi ukubuye kusho ukuthi uZulu. So uzokhumbula siye sakuveza lokhu ukuthi kuthiwa amashiri lawa kususelwa egameni likakhokhokazi wabo noma ukhokho wabo, umusiri. Ama-Assyrians athi umZulu, uMizrayimu lo, ushiri inyoni, inyoni yezulu. So-ke kuligama leli likakhokho wabo ukuthi uMizrayimu, obuyaziwa ngokuthi uNtuli. So-ke igama lakho uNkosi, ngoba njengoba kuthiwa ushiri kubhekiselwa enyonini yezulu, ukhozi. So-ke lezi zilapho khona zidabuka khona laphayana enhlanezo. Kodwa sifuna ukwehla nayo kancane sibheke ezinye izizwe sizithola ngaphambi kokuthi ufike kuleli eliseningizimu. Khona uzobona ukuthi la magama amane asebenza kuzona zonke izizwe noma amazwe aye aqanjwa amagama lapha eNingizimu Afrika ahlobane eduze kakhulu naleli uzothola ebizwa ngolanga, woZulu, kubhekiselwa enyonini yezulu ishiri, ukhokho wabo uNkosi uMisrayimu. Kungakho uzothola njengamanje kukhona izwe lase-Angola, baye bathi leli lithi Angola lisho igolide, kodwa uma sibheka emlandweni leli lithi Angola, abangola laba kuthathelwe egameni lesikikuyu elisho ukhozi futhi, ngoba kuthiwa ukhozi inguru, inguru. So abangolu laba, abangola amakhozi. So-ke lapha e-Angola shuthi kusemakhosini. Ukuthi lapha eNingizimu libuye lisebenze leli gama kuthiwa ikhulu, inguru. Kungakho uzothola kukhona isibongo sakakhulu, isibongo sakaNkosi lesi, abantu bakaKhumalo njengoba siye sakuveza ukuthi babuye babizwe ngoNkosi. Abanye bathi inguru, bathi ingele, omakhulukhulu lapha, omakhulukhulu, omakhozikhozi, ngenxa yobuningi babantu abakhonza ngaphansi kwalobu bukhosi bamaHlubi, kuthiwa amangulu, amangelengele. So kusho ukhozi nakho. So leli gama lithi Angola, kungakho uzothola manje ukuhlobana okukhulu uma bezibiza ngamakhozi, ngoba uma uzobuka ngisho ne-capital city yakhona njengamanje kuthiwa iseLuanda. Uzokhumbula u-L ubuya asebenze njengo-D, iseLuanda. Rwanda kusebenza leli gama lithi amanduwanda, amanduwande, amalanga amakhulu. So-ke kumane kuyizizwe ey'dabuka ngaphansi kwesigaba esisodwa. So amangulu, abantu bakhona badabuka ngaphansi kwalesi sigaba sezizwe zamalanga ey'qhamuka le enhlanezwe, ama-Falcon tribe, lapho kudabuka khona isizwe zamahungwe. Kodwa akusibona nje kuphela abangulu noma abangola abahlobane eduze kakhulu nalezi azizwe sidabuka lapho. Kunezwe njengamanje libizwa ukuthi iseRwanda, iRwanda, Rwanda, nabo bamalanga amakhulu. So-ke kusho into efanayo nazo zonke izizwe sizithola zikhona lapha kuleli silakhele elise-Afrika. Kodwa wehle njalo noma uthi ukuqhela nje kancane ubheke isizwe saseZambia. Leli lithi Zambia lidabuke kanjani? Siyazi ukuthi elinye izwe lapho khona abantu bebaningi khona. Leli lithi Zambia lisusele egameni lithi Zambo noma Zambo, okuyigama leli saziyo ukuthi lisho ukuthi sky, izulu. Igama lesichichewa nesinyanja, uma uzobheka igama lithi Zambo lisho ukuthi izulu. So njengoba kuthiwa iseZambia laphayana, kusho ukuthi ikwaZulu, ikaZambo. So kungakho uzothola ngisho ne-capital city yakhona kuthiwa iseLudzanga, bathi iLusaka, iLudzanga. Leli lithi Dzanga siyazi lisho ukuthi sky. So
njengoba kuthiwa iseZambia ikaZulu laphana. Yeah, so akusekhona eZambia kuphela. Uzothola manje uma ushona ngapha ngasentshonalanga kunezwe kuthiwa ise Mozambique, ikaMzambingwe laphana. So amangwe amazambo, yeah, amangwe amazambi izilo zomkhathi. So ke kungakho kuthiwa iseMzambikwe. So ikaZulu nakhona ngoba abantu bakhona kubhekiselwa ngokuthi izilo zomkhathi, yeah, amashiriya denga, amakhuzi. So ke nakhona kuhlala izizwe zabantu. Uzothola icapital city yakhona kuthiwa iseMaputo. Yeah, siyazi ukuthi leli lithi Pulo khumbula sithe uD ubuya bo L abuya bo R uma sibheka umthetho wolimi lwesiNguni. So nje bakuthiwa iseMaputo nakhona ikaZulu ngoba leli lithi Pulo igama lesijola noma lesidulo elisho iZulu. Yeah, so ke nakhona nje bakuthiwa iseMaputo kuthiwa ikaZulu. Yeah, so ke igama leli elimane lisherishwa izona zonke zizwe esikhona lapha eAfrika. Uzothola beqhamba izindawo zabo, kwamanye kuvela ngisho nama-capital city akhona ebizwa ngalo leli gama leli. Abanye bazothi ke Mlunguzi siyakuzwa kodwa uthini ngeCongo? Ngoba iyona ndawo lapho khona isizwe sabantu ebesigcwele khona. Yeah, iCongo iyona efika ikwenze kucace ngempela ukuthi lezi zizwe zonke zidabuka ngandawonye, nokuthi igama elithi Hungwe nabo bayalisebenzisa njengoba limane lisho ukuthi amakhuzi. Yeah, ngakho leli lithi Congo lisuselwa kuleli gama elithi kaHungwe laphana. IkaHungu uma belilunga mbalisa bese bethi ikaHungu Congo, kaHungu kwagcina sekuthiwa iseCongo uma sekufika ngisho nezizwe zakoBelgium. Siyazi abakwazi ukukhuluma ulimi olukhulunywa lapha kuleli zwekazi lase-Afrika. Ngakho ke amagama amaningi bayawalumbanisa, ngisho nangokujwayela kwesinye isikhathi igama liyalilumbana kugcina sekuthiwa iseCongo, kodwa igama elifakazela ukuthi nalo leli laseCongo kaHungwe kwaNkosi kwaNtu kuligama elisho uMistraim, inyoni yezulu, ishiriya denga, inzalamizi yabo ukuthi nabo badabuka ngaphansi kwalesi sigaba samaZulu. Kune-province lapho eyaziwa ukuthi iseKatanga. Yeah, so leli sidanga siyazi lithathelwa igama elithi denga anga, ngisho nangeSwahili lisho igama elithi sky noma Zulu. Ngakho ke iKatanga ikaZulu. Yeah, so wonke lamazwe akhona lapha eAfrika aqanjwe ngamagama kususelwa egameni lokuthi angamaZulu, amakhuzi, abakwalanga laba, abakaMushiri, uMisraim, uMusuru, umZulu, ama-Assyrians asho kanjalo, uMisraim inzalamizi yabo ekuyiyona abadabuka kuyona. Ngakho ke izizwe lezi ezisuka lenyakatho kwelase-Egypt zehla njalo zaze zazofika kuleli esilakhele eliseningizimu. Siyazi nje bakuthiwa iseningizimu kwagcina sekuthiwa iseningizimu ngenxa yokuthi kuthiwa iSouth. Leli gama elithi ningizimu selisebenza njengokungathi kuthiwa iseSouth kodwa kuthiwa iseningizimu. Zokhumbula leli lithi imbo lisho itshe legolide. So ke isegolidini lapho igolide liliningi khona lapha ezansi kalanga, ezansi neAfrika. Siyazi imayini eziningi lapho sitholakala khona Zimbabwe, wehla njalo uza ko-Gauteng egolideni, usiyofika kuKimberley lapho khona ungathola khona izimbiwa ezifana namadayimani. Yeah, iseningizimu. So ke sifisa ukuyima la eMzansi neAfrika sikhulume ngamazwe nje ambalwa kakhulu akhona lapha eAfrika, kodwa sisazoqhubeka namanye ngoba asebenzisa amagama ahlobane eduze kakhulu namagama azo zonke izizwe noma amagama ezizwe esikhona lapha eAfrika. Ngakho sikhulume ngezwe laseZambia, laseMozambique, iCongo, neAngola, neRwanda. Yeah, sisazoqhubeka namanye
ukubonisa ngempela ukuthi zonke lezi zizwe zabantu esikhona lapha eAfrika ziyazalana, indabuko yinye, basebenzisa amagama afanayo futhi kungenzeka kushintshe ulimi ngenxa yezinda nokuhlangana nezinye izizwe, kodwa amagama asanikeza umqondo ofanayo. Siyabonga kakhulu Mzansi neAfrika.